Umfutho ongaka. Hamba kanjani? Hayi, akekho omunye. Ayamaphansi. Ayamaphansi. Awukakahle kahle. Angasho kahle. Ufuna ngithi Pepsi Duma. Akekho omunye. Oduma itheku namaphethela. Khona ivideo yakhe engayibona ngathi mina sebamshayeleni ke manje uPepsi Duma. Ushawo ubani? Ngani batshela abantu ukuthi bengishaya ukuthi wazi wathi wona phakathi sibangela umsindo. Wathi sizwa amazinga wafaka manje. Hawu ngakubona ugqoke leskipa sesanza ANC. Wawushutha omunye usisi nje. Ngathi mina uPepsi Duma ngathi ushayiwe. Abaningi beletha ukutshela. Hawu. Bakushayela ukuthi bangumsindo. Uzothi bangumsindo lapha. Usiza hayi wona balele usizo. Umtshayeli kubwami. Wonke umuntu wena nawe mhlawumbe namaphutha amaningi. Uzizwa babo mina le engifika abantu bethu bakhulumisa indaba ngozwide badlala ngozwide badlala ngephanda Usengibhoke ngani ngoba yabo manje ngisafuna ukudla namhlanje uhamba ngefigo kanje bayithandile abantu impilo nengoma yabayibona ukuthi wavele wamanje ushangene wele ifike eqolo awuphenduke ngiyibona ubhodisi wakhona wonke amadoda bejika nami ngiyakutshela wonke amadoda afuna uPepsi Duma uPepsi wabani Pepsi waseThekwini umqophi womlando uPepsi Duma hey manje yini ndawo uhlezi uqhamuka la esikhaftini sesi-M yebo sawubona siyaphila munganankinga nje nami ngicela ukubingelela sishap ngihlezi ngimbona lapha kwi-Zithe Production ngihlezi sengijike ngayo lapha ku-TikTok ngiyakave ngimthanda nkosi yami ukuthi amasenda ngakabi nawo ukumbona uZwide wacela ukuhlangana naye ukuthi nje ngisane inkinga yefoni nje kodwa nje akukho kudala owaphi uZwide angazi akephi futhi ningaqhamuka la ngamkhomba ngeke mhlawumbe ngakhomba nangu uPepsi Duma Uphantaphi ngizokuthiwa unokuphanta kulezi indawo zala eSouth Beach lapho la ulokhuzana uZwide waseThihluwa usuke umbona kumuphi TikTok kuZithe Production ngithi kuthiwa Zithe Production lapha kodwa umazi lo bhuti yebo angimazi nje ukubona nje ku TikTok ngithi mangithi ngiyascrolla nangu bese ngiyangena khona bese ngithi review kancane bese ngicela nangu uPepsi Duma ngiyamthanda nje ayindaba ukuthi awumazi lo bhuti lo une bass noma une voice encane kodwa wena ngiyisengise voice wena noma bulindele ubaba no ukusami izwi onalo ngathi umuntu omdala kodwa wena sengiyalizizi wena ngiyosinda nasempini yaba bothi befika becinga umuntu omdala kuvele ingane manje mana ke cho mama ubani lo thanda uPepsi Duma wangaka simthandile nathi sinoPepsi Duma sikuthandile ephamshele kephi Ozwathini ku close neMaritzburg mina sekuduma ibhambanana cha
ibhambanana bangomkhaya wami ngala kamhlabi yalingana. Manje ufuna ukudansa ngiqale no Babes Odumo. Anishaye Babes mfundise. Sondela kuyena akufundise. Okay siyabonga. Shap. Awola lapho Babes Odumo. Uzokusupporta ngelinye ilanga yeso. Uzokusupporta ngelinye ilanga mfana. Ngiyakubona ukuthi usufuna ukuthi ade ngisakubuza. Yini ndaba uhlezi uqhamuka isikhaftini sesi-empty la? Phela ngithi uyazi ukuthi abantu abaningi basangidinga kodwa unyile ngithola imali. Ngitholile imali ngangi-50 rand. 50 rand usuku lonke? Into eshoda ukuthi sifake amazinga. Emveni kwalokho abantu bazokubhoka. Abantu bafuna amazinga. Kodwa mfethu hhayi. Buka phela. Kunekipe engiyitholile eziwu-2. Zilethe uDlamini. Ukutshelile. Uyabona nami ngineqiniso wathi. Ziwu-2 iyikipa zakho. Uyilethile uDlamini. But ngisazoyifaka nevidiyo basazombona nabantu. Khona ama-jacket la engiwaphethe Babes Odumo. Wow. Khona ama-jacket engiwaphethe la Babes Odumo. Hayi kodwa swaphathele aswaveze ngelinye ilanga. Mhlawumbe usugezile. Noma uthi ngiwaveza, ukuthi angiwaveza. Waveza. Okay. Cela ubambe le camera ubhekise Babes Odumo yazo. Awukhulume naye, khuluma naye. Awu Babes Odumo. Udansela abantu phela Babes mfowethu. Babes. Njengamanje uzude sabhizi ngicela sekule ntombi athi ufuna ukukhuluma nawe uyishela naye. Nansi tegqoko white. Ungene kuyona Babes. Awe vela abaleka Babes. Yabaleka. Okay, asize ngala Babes. Hayi bo Babes, sakuthi ngithengicala kuma ngabe ngiyakunika manje phela kuyakwazi my friend. Wena. Hayi girl. Uyaphuza uBabes. Angithi wena wathi angeke uwonga ngone utshwala. Manje usudla utshwala kuphela. Wena nje. Akakuminyelanga chomi. Hayi akaminyanga Nkosi yami. Ngiyajabula ebandlulana nawe. Kodwa ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga. Bese ngiyazofika lana. Woza ngapha chomi. Awufuna ukudansa no Babes Odumo. Angikwazi. Wamanzi Angikwazi. Chomi. Ama-2K. Chomi. Uyabaleka. Ungabaleki Chomi. Okay, yazini. Hayi. Wakhe ingoma ekhala kahle. Ngokhanda ingoma ekhala kahle manje. Uwine strong. uBabes. Buya ngala Chomi wabo. Chomi yaka. Agigigi. Okay. Konke futhi ukhombisa yona waza sibona. Okay, siyabonga bo Chomi niyazi. Leli 2K lamsaba uBabes Odumo. uBabes Odumo. Uma ungathatha leli 2K leli elifanele. Hayi ingane Babes. Ingane. Uzokhula nawe. Alright, yazi konke futhi ukhombisa yona. Kodwa ukukhombisa nomela lapha yako uzovela kahle. Asiqale silinde umfethu nondaba eqele. Kodwa ufuna ukubonisa yona. Babes wabantu, Babes waseThekwini, Babes Odumo, Odumo iThekwini, namaphethelo, umqopho omlando. Kushede ukuthi aqoqe indondo. Okay, yazini, abambelana-ke mfana wethu. Sibambelana-ke Mr. Kunakele, qala ukupakisha nje uqede yonke into yakho, ngifuna ubambe le phone ya. Wala bashali bafuna ubheke. Nifuna ukudansa no Babes Odumo? Wozani nizodansa no Babes waseThekwini.
Awubadanisele phela emsodweni. Wamanzi ke waza ungasangela. Wamanzi ke wavele wamanzi ke. Okay. Oh, wena ubamba la. Ona ngabheka mfowethu. Bheka mfowethu wewe. Kodwa kubonisa wena. Lalela lo ushwana nendaba yokuxoxa abantu. Hayi. Uthi ukuthi ufana Hayi. Olha, passa ali. Bacana. Isso aí, spot. Yes. Isso, olha. Hey, boom, right. Wahamba lento elimhlophe. Wasahambi ke la lento. Hayi. Ubuzovela ngala. Ngone jacket le. Esibhola phela. Batho ibambe nje. Wayidayisile ngomthelo. Wothola umshana 24. Wayidayisi bona ukuthela intumo mfana wami. Yokutshela ngwayidayisile bona ukuthela imbawo. Uzowenza njani? Ukuthela intumo uthela inkosi mina ke. Ethi ungaqaba mina uthola amasimo. Usho ngokushaka enyini. Wayidayisile mfana wami lo jacket leyo. Ngithi wayidayisi. Ya. Kulungile lapha emsodweni uzokwenza amakhathi. Boya. Bathi ngiyabonga lawo mazwi. Ahlakaniphile. Yabona amazwi washoya. Ahlakaniphile. Uyaphi emsodweni usoyikhathi? Ijacket yakho leyo. Wotile mina namabhasanda ngoba umhlaba mina. Angisho ukuthi uzoyidayisa kodwa singitshela ukuthi ungayidayisi. Yakho leyo. Yabo mina ngawutshele mina ibodyguard. Okay, emsodweni Inkinga abantu babazamisa Awufocusile abantu bakusapota bakupha amazwi ahlakaniphile ukuthi Wena hamba kanjani. Yakho leyo ke. Ipiyami. Ngikhona nami ngoba ngikhona nami ipheyam. Ufune yakho futhi. Ipiyami bese yami odwa 11. Awufeze. Etheni posh fanele